Uphakeme kakhulu wena omusa phakade naphakade. Uphakeme kakhulu wena omusa njalo njalo. Igama lakho Nkosi liphakeme. Kunamagama onke. Igama lakho Nkulunkulu lingaphezu kwawonke amagama. Lithi izwi lakho lumbhoshongo namandla. Olungile ugijimela kulathola ukuhleka. My Lord, my God, I give you praise. In the name of Jesus. Sinika lonke udumo. Namhlanje siphakamisa igama lakho elikhulu. Ufanele ukubongwa. Ufanele ukudunyiswa. Ufanele ukuphakanyiswa. Ufanele ukukhasimuliswa. Uyabusa phakade naphakade. Uyinkosi yamakhosi. Ungumbuso wamabuso. Ungumenzi wakho konke okuhle nokuphelele. Indawo yakho Nkosi namhlanje. Wena obusa phakade naphakade noyinkosi yamakhosi. Nongumbuso wamabuso. Nangezwi lakho eliphilile. Nangezwi lakho elibukhali. Nangezwi lakho elinamandla. Uma ngalo phakathi kwethu. Uthatha indawo yakho ephakeme. Ngegama lika Jesu Kristu igama elinamandla. Shall we celebrate our King? Shall we celebrate our King? Shout hallelujah. Shout hallelujah. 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 Blessed be the name of the Lord our God. Amen and amen. Singahlala phansi bathandekayo. Zonke izingelosi zikhothama kuye zithi uphakeme kakhulu. Hallelujah. Siyabingelela abathandekayo ekseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga lo musa ongaka uNkulunkulu asesenzele wona. Inkosi esihambe nathi kusuka ekuqaleni kweviki sisekuphetheni kwalo. Sikulolu suku sizobonga uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe yonke emihle yomusa, ngemisebenzi yakhe yonke asenzela yona imihla ngemihla. Osigcinile, osilondile, osihlengile kwaze kwaba lapha. Simshayele izandla bathandeka uNkulunkulu. Hallelujah. Simshayele izandla uNkulunkulu. Blessed be the name of the Lord our God. Hallelujah. Amen and amen. Singahlala phansi bathandekayo. Hallelujah. Siyabonga kakhulu zonke izinhlelo sizihambile. Konzo yonke kuze kufike kulesi sigaba sokuthi singene ezweni lenkosi. Inkosi mayibusise ukukhonza kwebandla layo. Amen. Cela sithathe amaBhayibheli ethu. Thatha amaBhayibheli ethu. Sivule izwi lenkosi bathandekayo kwincwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19 no 20. abaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19 and 20 bathandekayo. Amen. Sikule nyanga yesithathu onyakeni simemezele kuyona uNkulunkulu siphe izwi kulona wathi inyanga yamandla. Awukhona makhelwane, inyanga yamandla. Silindele amandla. Siyazi ukuthi kungamandla kaNkulunkulu la kwenzeka khona zonke izinto bathandekayo. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi kuyona amandla okwenza okukhulu kakhulu nangaphezulu okucela nokucabanga kwethu. Hallelujah. Kuye onamandla okwenza okukhulu
kakhulu. Usomandla umnini mandla onke. Siyakholwa ingakho sikhuluma. Hallelujah. Lizwi lenkosi lithi kokholwayo konke kuyenzeka. Hallelujah. Sizombatha amandla, sembathiswa amandla. Sizobona izithelo zemisebenzi yamandla. Hallelujah. Sizobona ukwenza kaNkulunkulu okumangalisayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu kakhulu. Amen. Kulenyanga kaMachi nakuyona sizobona ukusebenza kwamandla akhe amakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sizobona ukusebenza kwamandla akhe amakhulu. Hallelujah. Amen. Sizobona ukusebenza kwamandla akhe Hallelujah. amakhulu. Amen. Sizobona ukusebenza kwamandla akhe Hallelujah. amakhulu. Amen. Okade kungenzeki ngamandla akhe amakhulu. Kuzokwenzeka iminyanga ekade ivalekile ngamandla akhe amakhulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Izovuleka izinto ebengingavumi ngamandla akhe amakhulu zizothoba. Zithobela ukukhuluma kaNkulunkulu ngamandla akhe amakhulu. Hallelujah. Siyabopha izinto emhlabeni iboshwe nasezulwini. Yes, Lord. Siyakhulula izinto emhlabeni ikhulule nasezulwini. Jesus. Hallelujah. Ngamandla akhe amakhulu. Yes, Lord. Hallelujah. Siyakubiza okungekho kwangathi kukhona bese kuba khona. Hallelujah. Ngamandla akhe amakhulu ngokuba thina sifuze yena. Hallelujah. Okhuluma kungekho kwangathi kukhona bese kuba khona. In the name of Ngoba siyakholwa siyakhuluma. Yes, Lord. Lokho esikhulumayo kuyenzeka. Hallelujah. Ngamandla akhe amakhulu kuye yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu. Glory to Jesus. Haleluya, makube kuye udumo nekasimulo nobukhosi njalo njalo. uNkulunkulu isana ntothana nomoya ingcwele. Ngamandla akhe amakhulu shall we celebrate our King. Blessed be the name of the Lord our God. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe amakhulu kulenyanga. Uthi makhelwane lindela amandla akhe amakhulu. Lindela amandla. Kholelwa emandleni akhe amakhulu. Kholelwa emandleni. Kholwa amandla akhe amakhulu. Kholwa amandla akhe amakhulu. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu uzakwenza. Yena uzakwenza. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yena uzakukwenza. Hallelujah. Amen. Kosathi uzakuthanda uzakwenza. Uzakukwenza. La kuyakho impilo. La kwesakhe isimo. Bese uyamemeza uthanda kuyenzeka. Ngegama lika Jesu. Ngiyamemezela ngezwi lokukholwa kuyenzeka na kuyakho impilo. Hallelujah. Asiyezwini lenkosi bathandekayo verse number 19 and 20. Siyabengelela kwabasihambele bathandekayo. Hlobo zethu eziqala ukuba khona kuleli khaya esinesikhathi sigcinile kuba nabo. Linonke bathandekayo la nikhona siyanibingelela. Ake sibone nje izandla bathi senihambele. Phambi isandla sakho la ukhona sikushayela izandla sidlulise ukujabula kwethu. Phakamisa makhelwane uthi dawo nginivakashele. Nasi so awu sihle mose ukuthi kancane sifuna uzibona lesandla lesi. Nasi lesandla. Hallelujah. Eduze kwaZuzwe nasi isandla. Hallelujah. Emva kwakhe nasi isandla. Amen. Ngale kwakhe nasi isandla. Hallelujah. Eduze kwaNonto awubeki uzoyibona lezandla. Amen. Zisivakashele lezandla. Mina umfundisi la ngiyazazi izandla ezikhona nezivakashile. Amen. Anibashayela izandla bathandekayo. Hallelujah. Praise the Lord. Siyanamukela, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu umusa makanibusise. Sithi kuNkulunkulu umusa makanenzele okuhle senikhona kule ndawo. uNkulunkulu uyakwazi nikufisana enikudingayo. Seniyathelile kulamagceke. Umusa waphezulu. Ngobonakaliswe phezu kwempilo zenu. Phakathi evikini phathana ubufakazi bokuthi ninyathelile endaweni kaNkulunkulu ophilayo. Lokho siyakumemezela, siyakusekela, siyakudala ubufakazi. Nizophatha ngezandla zenu. Ofakazela ukufinyelela endaweni yamandla. Hallelujah. Lokungena endaweni yamandla. Amen. Lo mangaliso siyawusekela ezweni lakwamoya sewenzakalile in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli lika moya ongcwele eninaye, yebo?
enimemukele evela kuNkulunkulu enimemukele evela kuNkulunkulu yabo nokuthi anizimele ngokwenu na nokuthi anizimele ngokwenu na ya ngokuba nathengwa ngenani elikhulu nina nathengwa ngenani elikhulu ngakho ke ngcweliseni uNkulunkulu emzimbeni yenu siphindele yabo verse 19 and 20 anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya ongcwele ngicela uthinte lo mzimba uthi lo mzimba lomzimba sengisho wakho lo mzimba uyithempeli uyithempeli likamoya ongcwele likamoya ongcwele qhubeka enimemukele evela kuNkulunkulu wamukelwe yithi simamukele evela kuNkulunkulu yabo nokuthi anizimele ngokwenu na ya ngokuba nathengwa ngenani elikhulu ngakho ke ngcweliseni uNkulunkulu emizimbeni yenu masibonga izwi lakho leli Nkosi eliphelile leli bukhali linamandla kanyisana ngalo uNkulunkulu usipho ukukhanya kuvela kuwena sambulele uNkulunkulu ngesambulo sikamoya khuluma kwakho kukhanya Nkosi empilweni zethu ngoKristu Jesu oyinkosi amen lelizwi namhlanje silifunda abathandekayo kwinyanga yamandla sizobuka njengoba besibonile ukuthi uNkulunkulu kunamandla awanikezela kithi 2 sabona futhi ukuthi lamandla asebenza ngathi noma akithi thina esikholwayo haleluya okwesithathu ngifuna sibone ukuthi lamandla ahleli kulomzimba kubalekile ukuthi so understand lo mzimba ekuthwaleni amandla ophezukonke haleluya ziningi izinto ezingenza ukuthi ngikungabaze ukusebenza kwamandla akhe amakhulu kimi uma ngeze ukuyiqonda iposition yomzimba wami haleluya uma ufunda izwi lenkosi kwincwadi kaGenesis chapter 1 verse 26 uthi lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu 1 siyumfanekiso kaNkulunkulu iqiniso lithi ke esilaziyo uNkulunkulu ungumoya ya uNkulunkulu ungumoya abeza kuye kufanele beze ngomoya nangeqiniso uchapter 2 verse 7 lithi uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi uma ufunda u26 uNkulunkulu umuntu umenzile ngomfanekiso wakhe uNkulunkulu ongumoya uNkulunkulu wayisenza njani ku chapter 2 wayisebumba umuntu ngomhlabathi wayisakha umzimba ngomhlabathi haleluya bese qhubeka lithi lenkosi wayisephefumulela ngomoya wakhe okuphila emakhaleni umuntu waba yisidalwa esiphilayo haleluya uNkulunkulu lesisidalwa esiphilayo noma lo mzimba enginawo ube nesizathu esikhulu sokuthi awenze angagcini kungiyekelela ngingu moya kuphela njengoba ngize emhlabeni uma uNkulunkulu esewenzile lo mzimba waphefumulela ngoba waba umoya ophilayo wabe siyawubeka emhlabeni la kufanele uphile khona wenze izinto okufanele zenzeke kuphi emhlabeni awukwazi ukwenza lutho kulomhlaba ungekho emzimbeni eyibamba abathandekayo bese kuthi ke thina kubalekile ukuthi sigade indaba yomzimba wethu ngoba yila khona kuhleli khona umnikazi wamandla indawo yakhe afikela kuye ukuza kwazi usebenza ikuphi isemzimbeni wami lithini izwi lenkosi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu singayimbuzweni omunye olandelayo yini eyenza ukuthi uNkulunkulu afuna umzimba before ukuthi uJesu ehlele emhlabeni wayengavela ihlingana uJesu abekhona nje andithi izwi lenkosi wavela uNkulunkulu entsimini kusihlwe hamba khona ukuba azobonana nomuntu uNkulunkulu befika vele kuphi
emhlabeni ensimini yase kodwa engawuqokile ini yini ke indaba bese mase kuza uNkulunkulu indodana ezemhlabeni ezosindisa thina kufanele ini iqala umzimba singaya kokulandelayo uJakobe ezonikwa igama elisha lithi lenkosi wabambana lengelosi ubusuku yathini masekusa ngidedele ngoba sekuyaza yindaba kwakufanele ibaleke ngoba kwasekusa ingoba ngalelo langa ingelosi ayembethe umzimba owabambana nobani noJakobe haleluya uvumele ngisho ngedlule lo mzimba kwakufanele kusekuseni ubuyele endaweni yawo nikhona bathandekayo haleluya noJesu uma ezoletha emhlabeni uNkulunkulu wafuna indawo la uJesu ezothola khona ini umzimba haleluya and uma ufundisi lenkosi uNkulunkulu uma esibeka ensimini yaseEden besiphelele lithi lenkosi umuntu wayehambaza engasabi lutho ensimini yaseEden kodwa emva kokuwa yila umuntu wafuna khona into yokuzi zemboza yena bese lizwi lenkosi uNkulunkulu mayekhuluma nabantu athi ningayi nigqoke noma kanjani endaweni yami engcwele niveze ubunqunu benu ngoNkulunkulu nomhawu ebamba le ibalulekile into yokunderstanda indaba yomzimba esikuwo uyini kithi sesingaphakathi ulithempeli likaNkulunkulu haleluya uJesu ubewudinga umzimba uma eza emhlabeni ukuze ezokwazi ukuphelelisa izidingo zikaNkulunkulu zomuntu kuphi emhlabeni musuke ithatha kancane indaba ukuthi umzimba wakho ungawuhloniphi ngoba nakho wena usindisiwe umoya wakho ekhaya ezulwini zishintshile izinto lo mzimba lo okaNkulunkulu yilo ahlala kuwo yilo afuna ukuveza ngawo ubuNkulunkulu bakhe ngawo emhlabeni yilo olithempeli likaNkulunkulu awusiwona owethu wathengwa kufanele siuqaphele umbethe umbathiswe amandla sezulwini haleluya amen ake sibone uNkulunkulu kuvela ezwini lakhe ukuthi umzimba lo uyawudinga masikhuluma ngamandla akhe azobonakalisa esebenzisa mina kuphi kodwa emzimbeni uyamfuna uNkulunkulu athinta izinto ezithile kuwemzimbeni angithi shintsha ukuphila umlando akini ufuzo lakini lo operator kuphi emzimbeni uyazi kunezifo ezihamba ngokwesiqalekiso sozalo esingakwazi ukutreatwa udokotela noma ikhona imedication yayo ngoba into yakhona ayisafuni umuntu isifuna uNkulunkulu womzimba avele nguNkulunkulu bathandekayo haleluya kunezinto ezinye ezisilandelayo singanakile ezenziwa ukuthi sivelaphi singabakuphi kwenzakalani uthi uNkulunkulu mayekhuluma kufakazi banamhlanje ekhuluma noAbrahama enikela umnikelo kweshumi lithi lenkosi wabusisa nezizukulwane zakhe okhalweni lwakhe haleluya akubusiswa ngabantu ayehamba nabo kwabusiswa ukhalo emzimbeni wakhe iBhayibheli lithi ke kwakungena isibusiso kanjalo nala uLothi eqalekisa kwaqalekiswa kuphi not uLothi uNoah ephuma emkhunjini angithi namkhombolo indoda yatshala izivini awu dlula yaqalekisa kukubi kwehla ini isiqalekiso kuphi okhalweni lwakhe akaqalekiswa ngumuntu owayephambi kwakhe kodwa kwaqalekiswa izingane zalo owazalwa yilo ephambi kwakhe haleluya uthi kuNkulunkulu qaphelani ke nazi ukuthi lo mzimba wenu uyini ulithempeli likamoya ongcwele elamamukele vela kuNkulunkulu lokuthi anizimele ukuba nenze njani nathengwa seni property yasezulwini nibelonga khona ake sibone uNkulunkulu evela kungenxa yomzimba la kuhlengeka khona
abantu. One ngikale ngokuthi uJesu wawudinga umzimba ukuze ezokwazi ukuba khona kuphi emhlabeni. Wesibili, uNkulunkulu wanika umuntu umzimba khona ezokwazi ukuthinta izwe eliphathekayo. Nakuba umuntu engumoya wayethi udinga ini? Umzimba ukuze athinte izwe eliphathekayo. Lelizwe eliphathekayo uNkulunkulu ofuna lisetshenzwe ngoba uNkulunkulu bakhe kodwa udinga ini kulomuntu onobuNkulunkulu bakhe abe nomzimba ukuze kwenzeke. uJesu mayisefikile, uJesu uze nomzimba ukuba uzokwazi ukulungisa okonakala emzimbeni. Konala inemzimbeni saphambuka sona phambi kwaNkulunkulu. Umzimba wethu wafa ngenxa yani yesiqalekiso nangenxa yecala. Haleluya. Kwasekuthi uJesu uma ngabe ezosikhulula bekufanele angene emzimbeni bese yakhandleka bese yasebenza bese ba umhlatshelo kuphi emzimbeni ukuze kwenze njani kulungiswe yonke kulungiselele yonke eminye imizimba emva kwakhe. Amen. Ukuze naye izophinda ilungiswe yamukeleke kuNkulunkulu ukuze izokwazi ukuhamba ikhonze uNkulunkulu ngokufaneleyo. Amen. Likhona ibandla. Hallelujah. Romans chapter 6 verse 23. Uyasitshela ukuthi uJesu wafa emzimbeni ngenxa yezono zethu. uJesu wathwala zonke izono zethu kuphi emzimbeni. Izwi lenkosi lithi ubaba wathi mayembheka wayegcwele zonke ini izono zethu kuphi emzimbeni. Ngenxa yalokho ubaba wawudedela umzimba uJesu ayenkuwo ukuba uye ekufeni. Hallelujah. Ube umhlatshelo ngenxa yani yezono zethu. Ubaba wawumukela lo mzimba, lo msebenzi womzimba. Sibona nje ukuthi wawumukela ngokuba wawuvusa kwabafileyo. Okusho ukuthi wamukeleka ukwamukela umusa kaNkulunkulu. NjengoNoah owangeniswe emkhunjini kubhujiswa umhlaba. uNkulunkulu wamkhipha emkhunjini. Okusho ukuthi uNoah wamukeleka kuNkulunkulu nokuphila kwakhe. Kanjalo noJesu wavuswa kwabafileyo. Hallelujah. Nendoda yabaleka bazalwane ukuye Niniva. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi yaphonswa kuphi emlonyweni wenhlanzi yahlala khona insuku nobusuku obuthathu ngoba wamukeleka ukuphenduka kwakhe. uNkulunkulu wamkhipha ekufeni wamphilisa. Kanjalo noJesu wafa ewumhlatshelo. Wamukeleka kubaba isiyavuswa engopheleleyo. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukuphelelisa izidingo abezifisa ukuba zikwazi ukulungiselela umuntu noNkulunkulu esemzimbeni. Wakwazi ukufeza kuJesu ngokuthi ahlupheke, ahlushwe, alingwe, kodwa kukho konke angabi na sono. Ukuze uma lo mzimba uba umhlatshelo, ube umhlatshelo njalo opheleleyo. Hallelujah. Ukuze ngawo bonke abanye abasemzimbeni uma beza naye bo befa ukufa njengalomzimba bevusa ukuvuswa njengalomzimba kanjalo nabo babe munye kanye naye. Likhona ibandla. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi ke uNkulunkulu wamnika uJesu lomzimba ukuze ezokwenza lo msebenzi. Ngicela siye kuExodus chapter 24 verse 1 uphele ku verse 8. Uma ufunda izwi lenkosi kwiTestament elidala siyezwa kwenye indawo ukuthi ngicela uAshari ngibangilekelele singanyakazi kuze kupheliswe. Uma ufunda izwi lenkosi lithi uNkulunkulu uthwele umphongolo ngesikhathi seDavid mangisho kahle. Kukhona indoda kwakuthiwa bani? Uzi. Izwi lenkosi lithi labona ikalishi lishelelela liwa lithwele ini umphongolo. Wenze njani le ndoda? Wawusekela esekela ini umphongolo. Uyini umphongolo? Inkazimulo kaNkulunkulu. Ewusekela ngani? Ngezandla zakhe esemzimbeni. Bese lithini izwi lenkosi uNkulunkulu wamenza njani lo ndoda? Wamshaya wafa. Ngobani? Wathinta inkazimulo ngomzimba ongalungile. Hallelujah. Likhona abathandekayo. Amen. uNkulunkulu uyakhuza kwenye indawo utshela uMose uthi
sitshela abantu bangasondeli entabeni noma kanjani noma isilwane siyosondela siyokwenza njani siyokhandwa ngamatshe ngobani sobe sisondela entabeni engcwele yenkazimulo kaNkuluNkulu. Hallelujah. Kwakubonakala ukuthi kusukela kuAdam umzimba wethu ubunecala ubuhamba ngaphansi kwejudgment. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu kezwakala kwiTestament elisho ukuthi uyayikhuluma indaba yokuthi anazi yini ukuthi ini imizimba yethu. Bathandeka ngicela ukulekelela ibandla. Akuzi kusiza ukukhuluma amazwi amakhulu ngomlomo kodwa imizimba yethu ibiphambana namazwi esiwakhulumayo. Hallelujah. Likhona bathandekayo? Amen. Uma singeze ukuyigada imizimba yethu ukuthi ibe ngcwele njengoba uNkulunkulu engcwele sizolahlekelwa. Amen. Asizukwabona amandla. Asizukwabona amandla ngobani? La ngabe kuhlala khona injini yamandla isimo asivumi. Isimo ufanele lento esikhulumayo nalento esikholwayo siyisekele ngani ngempilo esiphilayo yokuhlonipha ini itempeli la kuhleli khona umnikazi noma injini yani yamandla. Amen. Uma ke kungahleli etempelini yini ezomanifesta akho into enza ukuthi sibe weak njengebandla lika Christ amandla angabonakala ukuthi izenzo zethu ziyaphambana ukwenza kwethu akuhambisani nokukhuluma kwethu. Ukuphilela uNkulunkulu it's a commitment okufanele ngiyenze mina. Hayi ngenxa yokubona ubani nongaboni ubani kodwa ngoba ngihlonipha uNkulunkulu. Likhona bathandekayo? Amen. Lempilo yokukholwa ibiza ukuthi mina ngiyiphile njengalokhu izwi lisho bathandekayo. Amen. Hallelujah. Ngoba mhla kukhala icilongo asizukuhlwitha ngoba nakho sikhonze kakhulu sihlele light. Akuyona ilight izosifaka ezulwini. Yini? Impilo esiphilile kuphi sisese zimbeni. Sezenjani? Sikhazumulisa uNkulunkulu kulemizimba. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sikwenza lokhu ngomoya nangeqiniso. Likhona ibandla. Hallelujah. Ngoba enye into esikimeza kulezi ikhathi esiphila kuzona sifuna ukuphilela ukuthi abantu basijabulele uNkulunkulu ebengasijabuleli. Amen. Sifuna ukukhohlisa abantu uNkulunkulu ebengakhohliseki. Amen. uNkulunkulu uyasazi uNkulunkulu uyasibona uyasazi emandleni nasekwenzeni. Hamba naye uNkulunkulu ngokupheleleyo. Hallelujah. Likhona ibandla. Amen. uJesu walingwa kukho nangazo zonke izilingo. uJesu wenzenjani? Walingwa kodwa wenza njani ngapheko kokulinga? Akabanga nasono. Awumbhele umakhelwane emakhelwane. Sonke siyalingwa. Musuku justify isimo sakho ke. Sonke nje siyalingwa. Hawu wena ungenza njani makunje? Ungenza njani lithini izwi? Lithini izwi? Musukubuza mithi ngenza njani? Lithini izwi? Izwi njengoba lisho fa uphile njengoba ngokwenza njalo si attract amandla bathandekayo kaNkulunkulu ngoba emva kokulingwa kunomvuzo. Uma uNkulunkulu evumela isilingo sizokwena kusuke kukhona ipromotion ezayo. Awunikhona bathandekayo? Hallelujah. Awuphamisa isandla uthanda ukupromotwa. Uyafuna ukupromotwa empilweni? Uyafuna ukupromotwa emsebenzini? Uyafuna ukupromotwa endweni zonke? Awuveli upromote ungadlulanga kuphi? Esivivi. Engibona abafundayo. Right, sisiza engibona sebafunda baqeda. Angithi thina sesafunda uqeda ase sibhale ivivinyo nje savele safunda nje saphuma ngale siphethe certificate namhlanje nje ngoba lento eyivivinyo akaze bayenze othisha besiphazamisa. Awuphamisa isandla ngibona. Othi nje ngaqeda isikole ngadlula kuma test amaningi kabi. Angazi mangaki ngonyaka. Wabhala ngithi. Wabhala ngithi. Wanikwa nama homework amanye kwathiwa aphinda ngithi. Emva lokho kwenzakalana. Awusiya promote. Njalo uma ubona kukhona isilingo bokwazi ukuthi uNkulunkulu semuva nepromotion.
vuma ukuphasa ungavumi ukufeyila. Awu lisekhona ibandla. Umzimba womuntu wenzelwe khona ukuba ube yibridge bathandekayo lokuhlanganisa lamazwe amabili, elasenyameni nelikamoya lihlangana kuphi? Emzimbeni. Umuntu kamoya kuphi? Umuntu wenyama kuphi? Lezi zinto zila zombili. All right? Verse 1 ku chapter 24. uSimakade wathi kuMose, khuphukela kuSimakade wena noAroni noNadabi Yeah. noAbihu namalungu angama-70 kwa-Israyeli, nikhothame ningikhonze nisekude. Nikhothame ningikhonze kuphi? Nisekude. Yini indaba nisekude? Ingoba imizimba yabo engakalungiselelwa ukuhlangana ingene kuphi? Enkazimulweni kaNkulunkulu. Amen. But lithini izwi lenkosi namhlanje? Thina siyini? Silithempela leyo nkazimulo. Hallelujah. But uthi uNkulunkulu lapha nikhonze nisekude. Noma nginithanda kodwa imizimba yenu inenza ningaqualify ukusondela eduze. Hallelujah. Awulise khona abathandekayo. Amen. Qhubeka. nguMose kuphela oya kusondela kuSimakade. Ngoba uMose wayesembathisiwe ini? Inkazimulo. Ngoba wafika esihlatheni esivuthayo. Kwathiwa kakhumula imbathatha zakhe ngoba indawo ami kuyo. Wenza njalo uMose. Impela wenza njalo wakhumula. Amen. Ubungcwele bakhe baba phezulu kwakhe. Hallelujah. Qhubeka. Kepha abanye abayikusondela nabantu abayikukhuphuka naye. Siya emandleni webathandekayo. Sisondela esayidini lamandla likaNkulunkulu wamandla. Amen. Kufuneka sibe kuyiposition eright bathandekayo ukuze lamandla asebenzele thina. Hallelujah. Nikhona bathandekayo? Amen. Ngizweni muzokhanya ekseni. Hallelujah. Sisondele esayidini lamandla kuNkulunkulu kulenyanga yamandla. Jesus. Siya kuye sizoba seduze. Hallelujah. Inkazimulo yakhe isandla sakhe samandla sisondela kithi. Jesus. Masizilungiselele ukuze sibe sikwazi ukuxhumana naye kahle bese kuthi leli side lamandla lisebenzele. Amen. Uyabona ugesi lo okhanya kwakho? Ugesi lo masipala kufayele wona. Wenzani ngawo? Wenza izinto eziningi zinhla ngithi. Asithi uyasiza kala ngawo. Singabala izinto ezimbalwa, uyapheka ngawo, uyakhanyisa ngawo, shono kunye. Awu memezi makhelwane uphatha amafoni lezinsuku shengathi awucharge manje. Uyacharge makhelwane. Ngabe kumnyama sikutholi nje umuntu wafelwa ifoni. Uzwele makhelwane. Balo kunye kuhle ungabala izinto eziningi. Lo gesi wenzenjani uyakusiza. Uba ingozi mawusuchoka wena. Awuzwanga makhelwane. Usuthi ubamba umpompi wenze njani? Uthi uthinta istove wenze njani? Uyakusebenzela mawusenjalo. Uma ungadlula ngaphezulu kwalokho ukuchokeke uphethe namanzi kuba njani? Uyaku muphi ugesi lo okwenzela izinto ezinhle. Indaba uqhamuke esayidini la khona ungemuhle ngakhona. Ibandla lizwanga bathandekayo. Hallelujah. Lizwile ibandla. Amen. Ugesi okusebenzelayo uma usuqhamuke esayidini ingakho kuze kubalule kuthiwa kufanele ube sendaweni ukuthi kufanele ungawuthinti kanje kufanele uqaphele kanje ugesi okusizayo kodwa kuthiwa njani uqaphele ngoba emandleni awo akufanele uqhamuke esayidini lawo olinge lihle lisekhona bathandekayo. Futhi mawususetshenzwa usetshenzwa noma ubani noma ikanjani kufuneka umuntu owaziyo ukuze awusebenze umsebenzele. Indlokhanya sizobona amandla ophezulu konke. Lamandla sizowathwala nangemizimba yethu. Amen. Soya nawe emsebenzini lamandla. Hallelujah. Nawe emndenini. Emphakathini ezintweni zonke. Hallelujah. Kwizimpi ebekade siphakathi kwazo nebesibekele zona siyakuvela phakathi kwazo ngamandla.
izinto ebeyibekwe phambi kwethu siyawuqhamuka kuzo ngamandla bese kuthi lamandla asisebenzele uthi kuNkulunkulu kungakalungi emzimbeni uthi konzani nibe kude qhubeka uMose weza watshela abantu wonke amazwi kaSimakade Ya. nezehlulelo zonke abantu bonke baphendula ngazwi linye bathi wonke amazwi uSimakade awakhulumile sizowenza zowenza yebo uMose wawabhala wonke amazwi kaSimakade wavuka ekuseni ngovivi wakha i-altare phansi kwentaba wayisakha i-altare phansi kwentaba ya wamisa izinsika eziyishumi ngokwezizwe ezilishumi kusho ukuthi lezinjani uNkulunkulu wammisela i-altar wamkhumbuza ini isivumelwano anaso nabantu Amen. ngenxa kaIsrael wamukela wathi useyisizwe esikhethekile bathandekayo uma siza endlini kaNkulunkulu nje ubona sihlangana la size kuNkulunkulu esivumelwano sizomkhumbuza ukuthi wena unesivumelwano nathi Amen. uthe siyakusondela kuendlini yakhe engcwele siyakwamukela khona samukeliswe khona amandla Hallelujah. uma usukhona phambi kwakhe uNkulunkulu usukuzomisela ialtar nje bula uma usuhlabelela uma usudumisa usenza noma yini la phambi kwakhe ususendaweni yesivumelwano Amen. ingakho kubalekile bazalwane ukuthi uma ususenkonzweni musukwenza sangathi usekhaya yenza izinto ozofuna uma ubuyele emuva ubuye nazo zishintshwe noma zisenziwe uNkulunkulu Hallelujah. noma ngabe umuntu onamahloni ngicela amahloni akho ungalingi waphakamise enkonzweni ngeke usizakale ngalutho ngamahloni awakusizi ngalutho ukuze kube manje Hallelujah. uma ezokwenza ke ufika ushaya amahloni phambi kwaNkulunkulu ngabe uyafohla uthi uNkulunkulu ozonginika amandla negunya mase ngifikela ngizolanda ini amandla ukuze mawubuyele emuva lezi zinto ebezingakuhlalisile kahle ubuye seyilungiswe uye Amen. ubani ozosilungisela ngaphandle kwakhe ubani ozosikhulula ngaphandle uma usufike phambi kwakhe bese ungamtshela ukuthi inkosi ngikhulule Amen. eyintweni zonke kunezimpo osuke emsebenzini obhekane nazo njobula mdumisa uNkulunkulu ayobuka izimpi emuva Hallelujah. ukuze wena mawubuyela phakathi evikini emsebenzini uNkulunkulu wesivumelane besezwile Amen. ukuthi yini engakuhlalisile kahle phakathi evikini Hallelujah. mtshele ngayo ihambise phambi kwakhe okunye uzodumisa nje kuphela uNkulunkulu uthi uma udumisa abuke ukuthi kambe yini ongadinga ukwenzelwa Yona. but akakwazi ukukubuka uma wena usufika endlini yakhe kwangathi sendaweni ejwayelekile awulumakhelana umnika high five uthi wemakhelana phaphama usendaweni engcwele ila ukwazi ukucupha khona ibhamu la ezihambe ziyoshaya emuva Hallelujah. ila khona uzokwazi ukuvula iminyango la ila uzothatha khona okhiye bokuvula iminyango ebivalekile kuphi emuva Hallelujah. so mawufika la thatha ithuba lokuthi sengimile phambi kaNkulunkulu Jesus, hallelujah. nanoma yini enye engakwazi ukuyenza uzoyibona sengiphambi kwakhe Amen. musukufika phambi kwakhe bese uyathula ngoba ukulindele Hallelujah. ukuba uvele phambi kwakhe umisele ialtar Amen. uthi mawukhule kubeke lonke udaba lwakho njengohana Hallelujah. okwathi isimo sakhe singavumi izinto zingavumi Hallelujah. wavela wakhala phambi kwakhe wabubula Hallelujah. uNkulunkulu oswayo wazoza ukuthi yini le Amen. eyenza ukuthi kungabe kusakhulumeka usuphambi kwakhe Hallelujah. Glory to izwi lenkosi lithi kwezwakala ukuthi kungenxa yobuhlungu nobuhlungu obugcwele inhliziyo engasakwazi ukukhuluma Amen. wayesetho phezu konke hamba ngokuthula Hallelujah. uNkulunkulu wealtar uNkulunkulu wegama lakhe elingcwele akakwenzele umusa Hallelujah. izwi lenkosi lithi wasukuma ngokukholwa Jesus. ubuso bakhe bangebusanyukubala Amen. ukwenza kuphi lokhu kwi-altar Yes, Lord. wehla uyahleka sekuzoba njalo nala yakhona uzohleka Hallelujah. izinto zenza la Yes, Jesus. wehle ziye lapha seyilungile Hallelujah. webathandekayo la isemandleni Amen. la isemandleni Hallelujah. ila kulungiswa khona izinto ungavumi uhamba ungalungisanga Hallelujah. ila kuvulwa khona iminyango ungavumi uhamba iminyango ungawuvulanga Hallelujah. yenza ngamandla amakhulu Hallelujah. ukugida kalwa akufani nokugida kwangaphandle Hallelujah. ukugida kwala kulungisa izinto ngaphandle Jesus.
ukungenisa umnikelo ngala kulungisa izinto zezimali ngaphandle yenza ngamandla amakhulu umuse ngaphakathi. Hallelujah. Qondanisa izinto njengokuma kwakho phambi kwakho. Kwesisikhathi awunawo amazwi ozowasha uzovela nje. Uthi wena Nkosi uyazi. Uyakwazi uNkulunkulu osenhlizweni engifisayo. Wena Nkulunkulu uyakwazi ukulangazelela kwami nokufisa kwami. Wena Nkulunkulu uyazi izidingo zami nezidingo zomndeni wami. Wena Nkulunkulu uyasazi isimo engibhekane naso. Ngize kuwe. Wena Nkosi uyazi. Bese yavela owaziyo. Bese yavela oswayo. Avele uNkulunkulu oswayo. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu tshela abantu bakhonze bese kude. Umose kuphela ozosondela. Uma sondela umose umisa i-altari lezizwe zonke. Uthi ngiza nabo bonke phambi kwakho. Ngikhuluma ngabo bonke phambi kwakho. Ngoba wayazi umose ukuthi uma bakhulumela phambi kwakho azomukeleka. Hallelujah. Ubani wayesevunyelwa ukusondela nangomzimba eduze kwakhe. Uthema isevela kuMose wangavela njengoMose wathi kunezizwe zika-Israyeli uNkulunkulu engiza nazo phambi kwakho. Kunezindlu zakwa-Israyeli uNkulunkulu ngikumisela igama lazo. Izwa bona wena wasezulwini. Letha lonke udaba lwakho. Kwesikhathi ukuthi makuhlatshelele kuvuka isimo esingaphethe kahle kube sengathi uhlabelela ngaso kuye. Uhlabelele ngempi ekhulunyiwe, uhlabelele ngayo kuNkulunkulu. Uhlabelele ngamazwi ofungelwe ngawo, uhlabelele ngawo. Hallelujah. Laba bantu abakutshela ukuthi ngoba uyakholwa sizobona, uhlabelele ngawo ukuthi Nkosi bathe bazobona. Izwa bona wena wasezulwini. Hallelujah. Musufika phambi kwakhe uthulisa isimo, khulumisa uNkulunkulu ngenzima obhekane naso. Kwesikhathi uvela udansela uNkulunkulu methi yakubuka abone enhlizweni kunenkinga ekhona. Kodwa uyadansela uNkulunkulu wama breakthroughs bese yavela. Athi nakuleso simo sengikuphila ukunqoba. Mayise khulumile. Kuba njalo izwi lenkosi lithi indodakazi kaHerod yenze njani lilanga. Yadansa. uHerod wenze njani? Oyibiza. Yes, Lord. Wathi cela noma yini noma uhafu ombuso. Ngenxa yalokho ukudansa okudansa emcimbini wami. Hallelujah. Lithi iBhayibheli yathi inkosi cela noma uhafu ombuso. Ngalelo langa indodakazi yayisethubeni lokusho ukuthi ibe semva kwakhe uHerod ngokwamandla. Ngoba uma engathi ke ngicela uhafu ombuso ayizonikwa ngaso leso sikhathi. But ivulwe yini inhliziyo kaHerod? Lo wadansa emcimbini wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Akabukanga isimo kodwa wabuka umcimbi kaHerod wadansela uHerod. Hallelujah. Wena sewufikela awubuka izimo suka kuzona ubuka uNkulunkulu ealtari ozephambi kwakhe. Udumisa uNkulunkulu umnika izibongo nakuba izimo zingekho right. Bese ethi uNkulunkulu nanoma yini ofika ingalungile ngiyayilungisa manje. Hallelujah. Qhubeka. Wathuma izinsizwa zakwa-Israyeli zanikela ngeminikelo yokushiswa. Wayisenze njani kuMose? Wayisethuma izinsizwa zakwa-Israyeli baba zenzani? Zanikela ngeminikelo yokushiswa. Yini leminikelo yokushisa? Kwakuyimizimba yezilwane ezaseyihlatshiwe zazokwenza iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Awubuke bathandekayo lento yakwamoya. uNkulunkulu la wayekwazi ukumukela abantu abasecaleni ngokuthi umuntu ahlabe isilwane alethe umzimba wesilwane ushela uNkulunkulu angathinti lutho yena. Mawusha lo mzimba ube yini kuNkulunkulu? Ube yiphunga elimnandi. Awungivumele ngikwenze noma kube yihlaya kodwa ngicela ukuzwe iqiniso lakhona. Uma ngabe ufaka inyama emlilweni isha kanje ngeke singabikho isilingo sokuthi sengathi ungathi lapha uyangizwa makhelwane. But ukuyeke konke ungathinti lutho kube yini? Kube yiphunga kube yisacrifice ukuthi
noma ngilizwe iphunga elimnandi kodwa elikasimakade. Amen. Awukhona makhelwane. Hallelujah. Kuyenzeka ufike la uthwele kanzima kukhulunywa yonke into embi ngawe. Amen. Wafungele kwathiwa kuzoba ukuthi uthi bawufika phambi kwakho uyeke konke bathandekayo. Ube yiphunga elimnandi uthi baba ngiyakubonga noma izimo zinje. Baba ngiyakudumisa noma izimo zihamba kanje. Baba ngihlonipha igama lakho noma izinto zingavumi ngiyama. Ngidumisa wena uNkulunkulu ophilayo. Ngiphakamisa izandla kuwe izimo ayivumi. Hallelujah. Kube yiphunga elimnandi kuNkulunkulu bese ethi uNkulunkulu all right. Ngiyawamukela ini umhlatshelo. Baletha iminikelo yokushiswa kuNkulunkulu. Etheni uNkulunkulu ninga sondeli. Awukayibamba makhelwane. Amen. Bona baletha ini iminikelo yokushiswa. Ethe uNkulunkulu khonzani nikude ningasondeli. Qhubeka. Zahlabela uSimakade amaduna ukuba abe yimihlatshelo yokuthula. Ya. uMose Ukuba abe yini imihlatshelo yokuthula. Ya. uMose wathatha ingxenye yegazi walithela ezitsheni, kwathi enye wafafaza ngayo i-altare. Isitsho nje sisodwa esemzimba nesegazi. 1 Pinda. uMose wathatha ingxenye yegazi walithela ezitsheni, Wathatha ingxenye yegazi wayithela ezitsheni yabo. kwathi enye wafafaza ngayo i-altare. Enye uMose wenza njani bathandekayo? Wafafaza ngayo. Kambe iyini lemizimba? Imihlatshelo yani yokuthula ungabeka. Imihlatshelo yokuthula. uMose wathatha igazi leli walenze njani? Walifafaza. Ukuba le indebe engiphamisela kina igazi lami lani lesivumelwane esisha. Kusuthi liyafafazwa leli gazi lizothi ke manje uNkulunkulu kunokuvumelana okusha kumisiwe manje. Abantu bazoza kuwe bamukele ngaleli gazi lesivumelwano. Lo mzimba wami uhleshilelwe nina. Kukho ukuthethelelwa kwani kwezono. Ngoba lo mzimba uKristu wayewumemezela ukuthi kungawo uzokwazi ukuvula iminyango ebivaliwe. Amen. uMose kuthiwa akangasondeli but uletha imhlatshelo uletha negazi uyafafaza. Amen. Ake sibone ukuthi esenikelile wangenisa negazi kwasekwenzakalani yabo? Wayesethatha incwadi yesivumelwano. Ya. Wayifunda belalele. Wayisesha amazwi ashiwo uNkulunkulu. Imithetho elishumi. Ukuba uNkulunkulu onomusa ophuza ukuthuthela. Ngibenzela umusa abayizinkulungwane izulwane ezinkulungwane ngibenzela umusa. Wayifunda uMose wathi wena ungothembekile. uNkulunkulu wezwi lakhe elimile phakade naphakade. Izethembiso zakho zinguyebo zingu amen. Uthi abeza kwawo balahleli ngaphandle. Amen. Wathi ke uNkulunkulu siyakumemeza wena uyakusiphendula usizwe. Hallelujah. Wafunda incwadi kaNkulunkulu esivumelelo wamkhumbuza uNkulunkulu ukuthi Amen. qhubeka. Wayifunda belalela abantu. Ya. Bonke bathi konke uSimakade akukhulumile sizokwenza, sizokuhlonipha. Ya. uMose wathatha igazi wafafaza ngalo abantu wathi. Wayisethatha igazi uMose enzenjani? Wafafaza ngalo abantu. Ya. Wathi bhekani leli gazi lesivumelwano uSimakade asenze nani ngawo wonke lawa mazwi. Ya. Qhubeka verse 9. uMose, uAaroni, uNadabi, uAbihu namalunga kwaIsrayeli angama-70 Namalunga shoot ama elders awu70 ya bezinjani? bakhuphuka. Kanti bekuthiwe Bathiwa bangasondeli. kusondele bani? Usondela uMose. uMose uma esesondela wafika wamisa ini altar. Wayisemisa ke namatshe awu12 ezizwe zonke. Amen. Emva lokho wayisengenisa umhlatshelo. Amen. Umzimba onikelweyo. Wayisethatha igazi lawo walifafaza phezu kwalabantu. Hallelujah. Wayesekhuluma izwi lesivumelwano wakhumbuza abantu ukuthi uNkulunkulu uthini. Hallelujah. Uma eqeda emva lokho wayesethi uMose asezenjani? Asikhuphuke. Ya. Amen. Bambona uNkulunkulu Oh kaIsrayeli. bambake makhelwane. Akaqhelanga uNkulunkulu enkazimulo sebeza befafaziwe. Sebeza kunomhlatshelo. Bamfica bambona uNkulunkulu enkazimulo.
Hallelujah. Yebo, qhubeka. Bambona uNkulunkulu kaIsrayeli. Bambona uNkulunkulu kaIsrayeli. Phansi kwezinyawo zakhe kwakukhona okwakufana nendawo egandaywe ngamatshe esafire. Ya. Kungathi yizulu uqobo Kungathi izulu uqobo. ngokucweba. Bambona uNkulunkulu enkasimulo yakhe, ehlile nenkasimulo yakhe engcwele. Hallelujah. uNkulunkulu wayesehlile phezulu kwentaba ethe inyanga yamandla. Bamfika uNkulunkulu ekhona bathandekayo. Hallelujah. Uma bemfika uNkulunkulu kwangathi uNkulunkulu uthi mina bengiready mina bengilindele vele mina bengiswile ukuthi inyanga yamandla nizongifica emandleni amakhulu. Bambona uNkulunkulu, bamfika uNkulunkulu bathandekayo endaweni yakhe engcwele. Yebo, uNkulunkulu akazenzakalisanga izikhulu zabantu bakwaIsrayeli. phinda uNkulunkulu. Akazenzakalisanga izikhulu zabantu bakwaIsrayeli. Yebo, Kodwa zambona uNkulunkulu ngenxa yomzimba owanikela, ngenxa yegazi elafafaza. Hallelujah. Izwi lenkosi lithe esayidini lakhe lamandla. Hallelujah. Utheme babona uNkulunkulu wabanesihe. Yes, uNkulunkulu Jesus. wesihawu wathi yebo. Hallelujah. Unyaka wokwenzeka kwezinto. Yes, Jesus. Ngiyawakhulula amandla ami ukuba bephakathi kwenu. Nesizinto senzeke. Amandla ophesko ayakhulula phezu kwenu, azokunisebenzela, azoma nani, azonisebenzela, azokwenza izinto senzeke, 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 senzeke. Lamandla azosebenzisana nathi, lamandla azosebenzela ukuphila kwethu. Ngalamandla sobiza izinto ebeyiseyingasabeli sizosabela. Ngalamandla sizovula iminyango ebingasavuleki izovuleka. Ngalamandla sobiza kungekho kube khona. Ngalamandla siyakubiza north, the south, the east, the west. Izinto siyakuzwa ukuba lamandla asekithi bathandekayo. uNkulunkulu uyasimukela entabeni yakhe engcwele. uNkulunkulu uyasimukela entabeni yakhe engcwele. Sondelani, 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 sondelani. Ngiyamukela entabeni engcwele. uNkulunkulu egama lakho phakathi kwenu. uNkulunkulu indlela zakho phakathi kwenu. uNkulunkulu enhloso yakhe ungakini. Ungakini. Hallelujah. Sambo. Hallelujah. Bese tu verse 11. uNkulunkulu akazenzanga lutho izikhulu zabantu bakwaIsrayeli kodwa sambo. Hallelujah. Bese sithi zadla zaphuza Hallelujah. senza umkhosi wokuvumelana noNkulunkulu obonakele phakathi kwabo. Bese lithi lenkosi uSimakade wathi kuMose, uvukela kimi entabeni uhlale lapho. Wabe siyavulela uMose omunye umnyango ngoba abantu babesondelile kanye naye besizwe lokumenywa. Wasekuvula omunye umnyango. Muzokhasha khuphukani nathi nakule season, khuphukani nathi nakule nyanga yamandla. Kunomnyango kufanele umusa uvule kuleli altar. Kunomnyango wemangaliso nezibonakaliso kufanele uvule kuleli. Kunomnyango amandla kufanele uvule kuleli. Sondelani, sondelani, sondelani sikhuleke. Sondelani kuye, sondelani kuye. Ukuze kuvule umnyango olandelayo. Phakamisa izandla zakho umemeze ukuthi Nkosi ngiyavuma. Nkosi ngiyasondela. Nkosi ngiyavuma. Nkosi ngiyasondela. Nkosi ngiyavuma. Nkosi ngiyasondela. Nkosi ngiyavuma. Nkosi ngiyasondela. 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 Ngiyasondela.
kotoria. La masuketeya. Elama sotoria leseteya. Uselementoria leseteya. Ulimentario seteliota. Yayo setelia kapaila siyanaya. Inanana mono setelila kapaya. Sondelane. Sondelane. Ulamana lilo setelia. Shelananodo. Selamanodo. Gantisiyo Gomoya Amomsima Sondelani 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 Ulamandele Mosetalala Shatayada Ikapara Seteli Mokotoliasa Urila Baba Seteli Mokotono Moseteya Urila Baba Seteli Mokutelia Elama Tonia Saya Unima Kositeya Sia Sondela my Lord my God Sia Sondela Sia Sondela Sia Sondela Sia Sondela Shela Mantonie Hezetaya Hoshana Nahasataya Hudara La Paraseteni Mokotosia Dasia Ula Baba Seteni Mokotoria Shela Baba Sutela Bahai Agamseni Salazar Sarende Bion Vienna Uti Baba Ngasondela Nanga Kogonge Nako Nengiko Baba ngiyasondela nangakonke nakukonke Baba ngiyasondela naphekwe simo sonke Akamsela izandla zakho kuye usarende kuye uthi Baba ngiyasondela Baba ngiyasondela Baba ngiyasondela nangakonke Shilana no sanula Tulilizwe yako kuye kutala mahaseteli mahozaida Shalamahanda libikusentaido Zepetele mekadosia daika Kapaya dosokotana mahasikitini maha Hoshada mahaseteni mikapaya naseteya Leparoseteli makaparia sukataido Reketele beseteni nikusetaya da Rando sekeni mando sikaya Seayo parosuketa Ulilama taria setelia hasukaya Ulama sikadaila Ulama andalia sotoni mekapaila seteya Sena nana sotono no kotone yada Sena nana kotono no seteni yada Sena nana kutele mesete Seayo Ulima sikatelia daya Ulilaba seteli mokoto yada Shikatana makutene beseteya Rebebe seteli mokotorie Ulilebebe seteli makute Hula sina mataya Elementalia seteli makabaida Uyeme seteli mokotelia Sandalaba sikatelia Asandala Satelia Asandala Satelia Ulala Silimo Ulala Sukatelia
Manifest your power. Manifest your Holy Lord,